uNasruddin Nabi uthi Kaizer Chiefs izobuya ngewindi lokuteselana ngabadlali ngoJanuwari ukuze isayinise abanye abadlali njengoba ibheka ukwakha isquad esizokwazi ukubuyisela amakhosi lapha ekhona. IChiefs izodlala neMamelodi Sundowns e-FNB Stadium kusasa kowePhethwe Premiership ithatha iqembu eseliphenduka inkomba yempumelelo ebholeni laseNingizimu Afrika inqoba isicoco se-league amasizini ayisikhombisa elandelana. Amakhosi wona abethwele kanzima kulamasizini adlule. IChiefs ihlulekile yancama ukunqoba neyodwa indondo yePremier Soccer League kumasizini ayisishagalolunye iphinde yaphenduka inhlekisa ngesizini edlule isendaweni yeshumi ku-league. Nokho izimpawu zokuqala zibe zinhle kuNabi kanye neKaizer Chiefs. Amakhosi njenge-Sundowns anqoba imidlalo yawo emibili yokuqala kulomqhudelwano. Abadlali abasha abafana noCarsten Sirino, Brandley Cross, Anasio Miguel noRashwin Dotli bonke bahlaba umxhwele. Ngicabanga ukuthi asikaqedi ukushintsha isquad. Kujwayelekile lokhu kusho uNabi izolo esithangamini nabezindaba ngaphambi komdlalo wangomgqibelo. Kuzo zonke izinqumo umthwalo wami omkhulu ukwenza ngcono iqembu leChiefs. Akukhona ukusebenzisa ubungane noma imizwa. Ngaleso sizathu ukuhambisa iqembu phambili ikona okubalekile uma sekuvulwa iwindi lokudayiselana ngabadlali. Mhlambe kumdlali ongekho ezingeni lethu lizoba khona elinye ithuba lapho bezobe bengekho abanye abadlali. Abantu bebephusha befuna ukubona iqembu lithenga umgadli ngaphambi kokuvalwa kwewindi kodwa amathuba bemabi kakhulu. Ngo-October asidlala imidlalo eminingi bese kuba uNovember noDisemba futhi ngemuva kwalokho ngoJanuwari kuzovula iwindi elisha futhi sizothola ithuba lokubheka umhlaba wonke abadlali abahamba phambili. Nokho kwamanje uNabi uzogxila ekuzameni ukutholela isquad sakhe samanje umphumela uma sebebhekene neSundowns. Izolo ntambama amathikithi angu-44,000 abesedayisiwa lo mdlalo abesevele ecishe ephindeke kabili inani lababekhona emidlalweni walamaqembu ngesizini edlule. Lokhu kulandela ukugcwala kwezihlwele emidlalweni yeChiefs ekuhambeni neMorumo Gallants kanye namaZulu okukhombisa ukuthi abalandeli bamakhosi babukeka sebeqala ukukholelwa eqembini labo. Mhlawumbe abalandeli bayabuthanda ubuntu bami. Ngithembekile nginothando olukhulu kwengeza uNabi. Mhlawumbe bangaze eTanzania naseMorocco. Nginethuba elikhulu lokuqeqesha le club nokufeza izinhloso zale club. Uma ngifinyelela kulezo zinhloso mhlawumbe ngizothatha umhlala phansi. uNabi ukhathazekile kancane ngesikhathi anaso sokulungiselela umdlalo neSundowns njengoba besanda kubuya eThekwini izolo ntambama. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe asinaso isikhathi esanele sokulungiselela ngendlela efanele lo mdlalo. Inkinga yami lena kwengeza umqeqeshi weChiefs asizange sikhulume ngomdlalo weSundowns ngaphambi kwamaZulu. Lokhu bekungeke kube uchwepheshe. Size ngqo lapha engqungqutheleni yabezindaba sisuke esikhumulweni sezindiza futhi sinosuku olulodwa lokuzilungiselela kodwa ungakhathazeki sizonikeza ngamaphesenti angu-100.